Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umntimantu mabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to King Ginger TV and this is Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. If you have a partner and usufila ngathi usufuna ukuhlukana nalowo muntu or kunezinto ofuna ukuyiqaqa ekade uyibophile, come talk to me. Ngizokusiza. Mina indaba zakho masuyitshele mina ngiyitshela umuntu ziba imfihlo yami nawe. Inkinga ile camera lena ngicabanga ukuthi iyona ekhipha indaba ngoba le camera mayishutha ivezela nina kanti mina kusho kuyimfihlo yami nawe. So wena letha upartner wakho la uzohlukana naye in private. Mina ngizokwenza sure ukuthi into yenu i-private. But angazi noma icamera izokugcina yini lokho ku-private. My name is King Ginger Cream de la Cream, the private guy, the private party, the private whatever you can say it, even the private boyfriend if you want to call me that. But today bafethu ngino my brother, uthi my brother kumina, you know King Ginger mfethu, I really need your help. I want you to help me here. I want to break up with my partner and sengibona ngathi seyisikhathi esiright sokuthi ngimtshele ukuthi ngicela ukuthi sihlukane. Ama reasons wami King Ginger yilawa nalawa engafuni ukwa reveal njengamanje. Ngizocela ukuthi ubhuti kube huye ozosirevealela wona mase simbiza, but okwamanje into engimcela kuyo mina yazini ukuthi wena usubscribe lapho upresse naleyo button eyisithupha kanje ethi like, upresse leyo bell leyo so that whenever I drop Angisakufuni wena usheshe uyithole. King Ginger mlomo ngathethimanga. After the break I'll be bringing in my brother. Take me to the break. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umntimantu mabuya ubambolunye uhlase. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, isishintshile like towards you. What made you go to Why the fool that? Why the fool? Why King Ginger Cream de la Cream, umlomo ngathethimanga ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Mawukuthi akakwazi King Indlovu senkingeni, go straight to your Google and Google King Indlovu Township. It's where the kings come from. Ila ngazalelwa khona, ngazalelwa ukuthi ngize la kunina ngizoninyakazisa nje. Uthanda ungathandi ulele lapha embedeni uneke leyo mpahla leyo noma nawe my sister uhleli lapha embedeni ulengise leyo nombolo leyo. Lalela angeke wenze nix. Mase ngithi niyahlukana mase ngithi uthi upartner wakho akasakufuni noma ungenzani noma ungahlanya undize ugibela ibhanoyi uphinde ugxume kulo ngestafu ufe anginankinga. Mase engasakufuni umuntu akasakufuni. Yekani ukudlala ngothando akulona olwenu ludala. Wathi uzalo wazalelwa ngaphansi kothando nalo wakuzala wazalelwa ngaphansi kothando libagila nje lubanyisa nje. Obuza uma wakho mjolo wanyisa. Ngene my brother uzongichazela ukuthi wena ukunyisa ngani umjolo wakho. How's it? Uyaphila bhuti? Yaphila bhuti. Amba kanjani? Umoya wakho Eish. Uphansi mfowethu. Cela ubatshela igama lakho mfowethu usichazele nanokuthi uze ngani. Oh hayi ngisathanda ukubulisa. Ngegama ngiwakhumuzwa kaSithole uJobe qamuka le emakhaya empangeni. Jobe kaMatshali umkhaya wami mfowethu ukuphi nempangeni? Ngakhabo Sadiba amacalo baba uyamazi. Umkhaya phela lo. So wena ngicela ukubuza ngake ngabuza kwenye episode kudala lana kwakufika enye insizwa ngicabanga ukuthi kuba igama lomfana wayebiza ngo Alex igama lakhe. Ngambuza ngathi uyamazi no Alex Mthiyane. Wangene ehlathini wena uyamazi Alex Mthiyane?
hayi nyamazi impela. Lo umsakazi. Yebo. Owangakini. Yebo, ngokumbona kodwa. Ngokumbona. Naye akazi phela nje wangapha kompangeni. Yebo. Nokinishandu. Yebo. King Change up ngishaye khona. Wazena. Manje umjolo ukwenzani eGoli? Hey bhuti. Angazi ngoba into yami nomama bekuyimfihlo. Sesinesikhathi sizwana. Sure. Kodwa hayi ayingiphathi kahle. Yini lena ekwenza ukuthi manje ufuna ukuphuma emfihlweni? Because imfihlo benenze isithembiso. Angithi wena ubuthandana nomama ngokwemfihlo. Manje yini usufuna ukuphuma emfihlweni? Isangidla phela ngoba kube ngathi manje sekafuna ukufaka konke manje okwakhe manje usiyacontrol. Sangenzisa phela. Ukhumbule mngani wami wena uthandane no my sister angithi uma ubhala lapha nothe usisi ukhulile kunawe. And lento ebeniyenza niyenze njengemfihlo. Yebo. Manje usefuna phela ngimambise ekhaya ngini. Umuntu omdala uzokucontrola vele umuntu omdala mina kutshela ukuthi wenzeni. Mawukuthi uphinde ibhlukwe khona ngabe manje angikwazi kuyivumela phela leyo nto. Ngcono seke. Yena useyaphuma esithembisweni sempilo. Ngcono seke. Wena usekhona nomunye umuntu omtholile? Mina. Yeah. Hayi. Ukhokomelona bakhona sishakana nabo. Ukhokomelona. So awuthemba uready ukuphuma kuwo wonke lama benefits ubuwathola kwipartner yakho and then uhamba ukhupana nokhokhomelona because okhokhomelona bona bazocela kuwe kanti uwo bukhokhomelona la kuwe ocelayo. Kuzoba buhlungu kodwa ngizozama kodwa kuzoba buhlungu kodwa hayi ngumjida vele uyiphandelayo ngithengisa impahla vele yabo. And business yakhe yaphusha. Ehamba 55 kunzi brand yakhona. 55 kunzi. Ngiphushela khona ngapha eSoweto. Power to that. My brother, mina ngifisa ukuzwa lokho kuwena. The only reason owenza ukuthi ushiye umuntu okuphushayo umuntu okusupportayo na financially ingoba uthe kuwe ufuna ukuya kini. Yebo. So it's in decision yakho samfuni. Hayi cha ngisamfuni. Akukhulula kodwa so uma efika la ufuna ukumtshela ukuthi awusamfuni. Hayi phela ukhona na Jamana tuzokhulumela naye. Uzokhulumela mfowethu King Change apho. King Change hayi. King Change mfowethu leli ka Jamana. Bephuta ubudala nazo nekazi lami yazi lento ifana nani wena Ntshebe ubizwa Ntshebe futhi. Kodwa uTshebe boss. Ngabe uJamana uphi wena kodwa hayi asikho lapho ngisacela ebhuti ukuthi ungangihlazi emafika ibanjwa uyinxaxa. Ngizozama King Change cream de la cream intwana seking indlovu mfowethu usekhulumile umkhaya wami lona ngeke ngimdedele umkhaya wami emesekwiliza emanzini ehluleka ukushaya idadam ngithi kuye angigxume mina neSafeboard ngikwazi ukuthi ngimsave ilife yakhe sibhukude together siphume kule nkinga le ayifake kuyo yena angasakwazi futhi yena ukuyimela cause encwadini ubhalile my brother ukuthi yes uthandana no my sister yonke into i-right akamhluphi ngalutho the only thing anayo manje eyinkinga ukuthi my sister usethanda ukuthi manje abonakale kanti lento mabeyiqala bekuyimfihlwana phecelezi secret. So njengamanje we unbreaking the secret. Welcome to the secret show. Welcome. Awumlande secret umamazi ubuye naye mfowethu. So umconvince kanjani ukuthi nize la elokhuzaneni la studio? Hayi impela uyathanda ukungigada uma ufuna ukwazi ukuthi ngiyaphi kanjani manje ngizothengisa la iJozi yabo naye wathi ufuna ukubona vele wathi woza ngathi woza ke hayi inkingi good shot kuthi uye lo ngenayo I think ibantu esingashisela man keep pictures ngashisela ngashisela welcome ulithathe le jazz ungahlala sisi sanibona mntakama njani ngiyaphila ngihleli nanali leli qhawe la eceleni kwami liyangichazela ukuthi wena nalo nikwi relationship and ujabulile kakhulu umphethe kahle ngisacela nje uqala usazisa igama musu uyasazisa futhi ukuthi wena ingabe yini oyithandayo ngalobhuti lo othanda naye igama ngiwunonhle nijwayelene vele nobhuti no njengoba engicelile ukuthi ngibe lana ingoba ebefuna ukungichazela the way akuthanda ngakhona another way enhloniphana ngakhona kulolu thando another way umphethe kahle ngakhona and futhi uyayi-admire nalento ukuthi imfihlo yenu isahleli kamnandi kuzobela isikhathi wena ungathini oyithandayo uthi imfihlo yethu ihleli kamnandi yebo sisi kanjani ngoba unasoyadi nje
cha phela yikho engibizile nami ukuthi ngingene kule mfihlo yenu khona sizokwazi because kunento afuna ukuyisho kwena Ukusho akusesiyo ke imfihlo phela ngoba mabe kuyimfihlo ngabe solo yethi C2 so ngibona nanemakhamera la usho ukuthi mina kahle kahle akusasimfihlo into yemhlaba wonke you understand usho ukuthi manje ke my brother qiniso nje akaphili nalo uyambona so imoshe yonke kahle kahle le nto ngoba akhipha imfihlo phakathi we understand because be right imayiphakathi kwethu C2 manje lama sisakatshela like umhlaba wonke ukuthi makunemakhamera for sure khona babukela ko somewhere you understand so nje angathi but yena bekumfana lo right man you understand yeah because uma ngaphela umuntu ongakhona ukumethemba ngemfihlo yakho shosa akathembakali kahle kahle sengibe ukuthi ngise past tense angithi umdlalo ubona ngiyawudlala ube nesikhathi la ukhatha khona mase sakakhipha imfihlo yini lenyanga phinza ikhipha kanti wena sister kanti yini lengaka lena benifuna ukuthi benifihlelalani lento ngoba phela uyasho my brother ukuthi le mfihlweni imnandi kanti wena yini manje cha kwasho yena ukuthi akube imfihlo mina bengingamind uyabona wathena akube imfihlo so mase akhipha le mfihlo and uyikhipha emakhamereni ngabe uyikhipha C2 wathi manje ke ngicabanga ukuthi sale sithi public space sisoma sivele sizwe le mfihlo lena ayikhiphayo ne lokuthi manje ke ya asimuzwe okay buti ngoba ngiyabona ukuthi ngiyazama ukuyingena ngalesisoka sami ayingeneki ngizocela nje mfowethu ukuthi uchazele my sister waye umbizelela awusongijikela ma cha kumele phela uyikhulumele ngeke ngikhulumela ngithi wena othathe decision angithi yini ngijikela ngani hayi kulungile athi ngibambele ke njengendoda awumama uyahle kodwa angisekho kahle bengingahle ulalungu but hayi ngathi angisekho kahle nawo umuhle kanje inkinga manje ngiwaphela wena so involve ebo ginger kwi secret King Ginger sister King Ginger King Ginger Queen King sorry King Ginger bengithi Queen so utshela nabo King Ginger ukuthi ngiyangale secret yethu uphinze uthi manje soyakulala shothi dala vele wamtshela ngoba manje uthi soyangijikela so shothi vele nihamba nithule endlela na King Ginger asiyenze ibe lula ke singasayi lena khuluma mfowethu nawe musuku lokhu uyishonisa lena uma ikwazi again awupop mali mfowethu azonajikela nawe ngeke ube mnandi njalo mulokhu ungisukela ngeke ube mnandi khuzeka uthi yami ngizosiza wena la okay kulungile ngikulethela ku King Ginger ke ngizokutshela ukuthi konke lokhu nesinakho mekuhle senjoyile satamatisana sagijimisana nje kwaba mnandi kodwa nawe yazi ukuthi kubuye kushiwo bhe ukuthi into emnandi ihambi ifike iziphele ke ma nami inhliziyo yami ibhlungu nje ihlungu ukuthi phela lento mesinayo isiyaphela uthando lami uthando enginalo luqedwa yini ukuthi nawe manje mosofuna ngikuveze nangapha ekhaya bangitsho ukuthi bafuna ukubona umakoti ngiyakhula phela luthi amanzi yipho usulana ukusuqhophulana la into ameninzi izipho zakho into yabonayo mina ngifake amazinyo wena hayi mawusho kanjalo ngathi mhlambe i coincidence noma yini 2-1 vele because nami bese nginako ukuthi ungazi ukuthi kumele ngazi ukuthi lo hambo lwethu selifike egcineni angathi uyabona lempilo yes ngibona ukuthi lemfihlo ngathi akukhula siyakhona ngoba manje uyabona mawuhlala emfihlweni ngayilanga uyofuna ukuvela kanti ubani omunye no awuthami angithi nawe uyakutshela ukuthi ubani lethu omunye no ubani ukutshela omunye phela wena uthatha mbe sokuthengisa impahla ungitshelani nami sengiyasho ukuthi cha phela isite lakhe la ngithi nawe uyakuvulela ukwatelani manje ngithi nawe uthe uvotha cha phela usho ukuthi basakhulumela kushuthi ngizokushiya naye phela nikhuluma awuthami angithi uthe usamfuni nawe uyakutshela nje ukuthi asakufuni akufune ukuzwa lutho awufuni ukuzwa lutho kanjani mina umlalele phela isite lakhe ngizoshiya kwami phela mina kushiye kusho bona Ginger and bengifuna kuyivala kahle la le ivale kahle wena sister bengifuna kuyivala kahle ngoba benginemathikiti ase Dubai ukuthi ufuna soyivalela eDubai sibuye la simnanzi sonke we understand uyabonayo yini usofuna ukungijidnap ufuna awuthami ukhona ibeach la eThekwini sanze sambe sokugijimisa le Dubai angifuni kodliwa mfethu ngicela sister ngicela umlaleli my sister confident yakho ngomhlaba futhi inkinga yakho akufuna ukulalela lalela confident ya my sister qala uyiconfident yakho ngithi mina like mina bengifuna ukuthi lento yeni iphele kahle kamnanzi angathi bekusoka umnanzi olalongo so bengifuna ukuthi sicethe kahle ngendlela le right sifly ese Dubai naye ajabule understand
mase sibuya ke mhlambe baba masifike e-airport lapha e-OR then-ke sengiyasho mese- ukuthi yeah. manje ke luhambo lwami nathi luphelela la in fact lonke luhambo lebe sinalo luphelela la e-airport Awuthembi- nawe songabona awuthembi noma unayo uya passport? noma kwendakalani unayo ivisa wakwaphuma nje ngaphandle la eSouth Africa ngaphandle kokuguduza ngamateksi buka ukuthi manje ulahla umuntu kanti usefuna ukukisa eDubai beDubai uthola uMuhammad obani so bazwane ngicela ukubuza sengicela ukubuza kuwena ke mina bhuti wamkhosi ngiyakubhekelela manje wena unankinga yini ukuthi mhlambe nindize nobabili umququdo kokugcina eDubai and then ke mase niyavaliza vela nisafunani naye akasakufuni nawe samfuna ngithi wasamfuna nawe sister vele imfihlo angisayivele ibhabakile so wena So- umlahlela ukuthi wena usayikhiphile imfihlo ya mina bengiplane ukuthi mhlawumbe ngiyawumdampa after ngoba ngiboni you understand but ke la ngoba soyikhiphile imfihlo sayivele iphelile kanjani ngoma uzwe awuthami so wena how cha, do you mina feel ngi- kodwa uthi umamazi naye akasakufuni njengoba nawe ungasamfuni hayi kuhle yini ngathi ayikuphathi kahle nenkathi ubuzofunana ubufuna ukuthi akhale bafuna ukuthi manje ke ngiguqe phansi ngemadolo cha phela uvakala ngathi ubufuna ukuthi akhale la noma uthi wena akambi so wena usunayo cabanga umuntu wase-KZN uthi ungabe eThekwini eBhishi usuke ujwayele ngakubo hayi uya-understand ukuthi ugcwele nje i-KZN wena ungavumi ke eDubai wazibala uyagcuma like really hayi awuthama ufunda eDubai cha awusamfuni Angiziboni. cela umtshele ukuthi awusamfuni wema mesacela nje hluka futhi anothi ngisacela mina nawe nje awusalazi ni igama lentombi yakho manje sekuwe ma ayi nina njalo mase ni right yeah hayi mina ngimongala ukuthi nje ukhiphe le mfihlo uyabona nami sekunawukhululeka lokhu ukuthi imfihlo yethu nawe seyivele sukhathele ukufihla ingane nawe cabanga ngilo younger brother Yeah. my niece Yimi my loyo- nephew yimi my loyo everything vele like you understand yimo Awuthe- yangjalo cha ima mfethu vele you are young kanti wena ubalekelani ngoba ubalekela lobo byanga ngithi usewena ubusubalekela ukuthi usefuna niyekini kanti wena sisoma indaba usufuna kushada intombani cha ukuthola ukuthi mhlawumbe bengifuna ukuye ukuthi like siyavakasha nje I-KZN. exactly angisebule KZN ngiyadi so bengifuna sivakashe KZN so awusamfuna uthiyami Cha. so into ayicelayo ubhuti kuwena njengoba ngilethile lana sisiwami ucela ukuthi u-understand ukuthi asakufuni and enye into njengoba engasakufuni ucela ukuthi ungasalokhu umfonela ungalokhu umlutha ngezipho njengoba kade wenza ungalokhu umlutha ngemali njengoba kade wenza usupport ibhizinisi yakhe ubhalile nalapho ukuthi wena wathenga amahuda awu-10 kodwa uwagqoki cabanga ngiyamzama aphelele, ngiyabona aphelele. ngiyasupport so ukhalela lokho Pheli, ukuthi wena umbuso uthi ubumbebisithi ubumspoon feeder yena ufuna ukuyiphantela yikho esefuna ukuyimela kwibhizinisi yakho uthe yini igama lebhizinisi 55 goals i-55 goals ayidayisela amahuda cha kwengumbuso kanti awushongo uthi yini wena i-55 goals gunzi gunzi yebo i-55 goals hawo pop mali mfowethu kadini adikaka mfethu okay kulungile nengisalisha igama lakho la ngoba ngizama nanokuphusha nale nkampani yakho ukuthi ukwazi ukuthi uyimele ungabe saqhubeka nangayo njengoba manje ke yayivele ifact wasekucaleni kwayona leyo company yakhona hawu i-55 guns so guns or guns or whatever 55 guns yona le ngiyo but nje hayi leyo nkampani leyo phela ungakhohlwa uyayikhumbula le yango end of the road thank you to the Boyz II Men, end of the road awusamthandi sister yini ubekwenzani lo like uyambona nje nawe ukuthi like uchacharaha man I understand hawu amanga mina wonke manga hawu uthe nje umdala kwena manje usuthi umuntu omdala unamanga we uyayibona ke le Usuthi umuntu omdala young unamanga generations inkinga yayo. akulungile bhuti awusamfuna ngithi angisamfuni ngitshela kokugcina khona somgodukisi angisakufuni sisi songahambi uyodlala nabanye abantwana nawe usala udlala nezinye ingane mntanami uya understand ingane azidlala nezinye ingane uyabona uthi uyamzama like ukhona umuntu ongathi uyamzama ukuthi umfaka edrobheni avela Aphume, aphume abuyele nje ekhaya. avela abuyele nje Emakhaya. empangeni Empangeni. asuka pha eshona eThekwini Gravel. cabanga umthuthi umfaka esentini Nawu uthi umbula uyakuqeda. empangeni hawu ngithuke and wangiqeda lo muntu bekusupporta kwebhizinisi angisalifundi support kabe nalo ayile Dubai ohalameni bagcwele kinjinja sohlangana estradini ngiyokutshela ukuthi manje ke so ngiqhamukela ngenye inamba utshintshe la number soqhamuka ngathi ungitshele and ungavumi sisi wami but enye into Hayi, sister ngiyavuma. enye into ebekhala ngayo ukhala nange-energy yakho uthi wena hayi nasedubai uyabona sho so sengiyayibona lento uyasho ukuthi nasedubai hayi usefika edlala ubuye usuyibhokisi hayi hayi asibona Alright. manje ukuthi imfihlo very much okay alright my brother akusekho ngizokusho
qedile. welcome sisiwami ngeke nisabuyela ke nobabili emakhaya ubhuti sizomhambisa thina cause uyena vele Hayi, obesibhalele nihambiseni wena le. uzoyigibelela i-taxi ngiyadrive ngaphandle so u-right noma ngamthola ibhayisikili uyayibona le scooter lesi sabo awuyifuni understand scooter baby sambe baby I understand. what's up baby Hayi bo. Ha! Welcome baby mthathu baby scooter baby mambise mfowethu umambise kwe-parking lot welcome noma umbonise nje indlela Hamba nakabi uyambona. mfethu akukusizi lamagama lawo lokhu washo angasizi uma isizwe behleli la bekufanele uyikhulumele kube uwomtshela ukuthi awusamfuni wena usuphoxeka ngoba useyakutshela naye ukuthi asakufuni uphoxwa yini lapho Ngiyaphoxeka. uphoxekile nakho ubusukhala la ubusufuna Mina khala. pho ubuwenzani usucobisa Ngiyakusukela. bakusukela ngani Ngisukela keke. Jabule kabi njengoba ungibone. unamanga mfethu ubusuklinile Mangiphuma nje manje nje. cha uzothi ukuma kancane khona imoto izoduma ihambe kanti yini sakufuna ucela uliftini Ulift kanjani man? awuthema uzizwa unjani njengoba usuhlukene nomuntu wakho Ngikhululekile bhuti. Welcome, le ndoda ibukeka ikhululekile. nje. ibukeka ikhululekile le ndoda kuwe uyakhala nakho ubukeka ukhululekile Ngikhululekile. usho angeke Ngaze usamna ngigijime ngiround ungibone. okay so uzizwa unjani njengoba usuhlukene naye? Ngizizwa ngihappy nje, excited nje. manje Jabula uzocela impela nje. kubani njengoba usulahlekelwe umuntu obefana nomzali kuwe Nginawo umzali phela mina. Soyibhandela ndala mangaka. angithi nakuye ubuphanda Cha, uye kuye cha, ngoba cha, ubuyophanda cha. obumthanda Cha. angisazi Ungifaka amagama emlomeni phela wena. welcome le ndoda ayifuni yazi Wena ungifaka amagama emlomeni. usunayo ke intombi Mina. Okhokhomeleoni kwanje. Bakhona okhokhomeleoni ngijahana nabo. welcome ngicela uthatha le ndoda uyi-5 pasini ngicela ukuthi ningadrive nigijime abafethu ya udrive kahle mfethu khona uzokwazi ukuthi umfikise ekhaya safe yabo ngiyabonga kakhulu cela mfethu welcome ahambe nawe okunye nokunye khona ngizovalisho ngiyabonga kakhulu bhuti shosho nazo-ke thank you welcome Angisiza kakhulu. nazo-ke ish moto baby scooter baby asambe baby imali baby ayisekho baby akusekho baby ngaze ngayithanda i-honesty kama sister uma isister uyabonakala ubefuna ukumshada lo mfana kodwa ubefuna ukumshada ngemali yakhe uma isister uyafisa ukuthi le relationship ayisave but ufuna ukuyisave nge-expense yakhe ngapha yabona lo uzo-understand elifeni ukuthi lo awumlahli public lo ngoba lo uyaxola ukhulile uya-understand usedlulile ey'ntweni lo usenziwa ubuncane kanti kube lo akamgabhanga lo uvele wamziba lo aqhubeke namakhokhomelon as time goes on masekushuba lo aphinde abuyele kulo acele futhi ukuthi ngicela ungipha nje into encane noma ngabe imadlana ukuze ngikwazi ukuthi lo aphinde abhohe laba ngoba ibhizinisi phela mfethu ngaphandle kalo izoba slow ngaphandle mawukuthi nina lapha ekhaya nizomsupporta lo kwi-50 guns le utheni lo vana konje kodwa i-50 gori konje utheni 50 guns i-50 guns if kona iyona leyo nto leyo laba yenza badayisa ibhamu so lo ngoba lo kuthiwa wathenga iyaza ngiyaza ngizwa kahle kodwa kuneyibhamu phakathi o50 guns niyabayiza bazomthatha lo and lo ukhuluma ngezinto ezi-right ukhuluma ngo-Dubai lo ukhuluma ngalolu daka laseThekwini ufuna ukuyobhukuda lapha eXhaphozini siyeThekwini siyolanda uMariah Carey samsephambili phuphela khona lapha eThekwini ngicabanga ukuthi ngitshela uwelcome ukuthi akaphelezele lo kiwe kuphi Dubai mntanami guys gaza sakhona yini amantombazana njengalo ngitholele umuntu fresh umuntu njengomemo umuntu waseDubai wayilamula ngitholele umuntu fresh umuntu waseDubai umuntu njengonesi wayilamula take me home guys
Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. That's some demand to Mabuyu, Bampoluyu, Fast. Welcome to Anti Sakufunu. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way. Bring it up now. Automatically, efonini my sister manje. Seyifene nayo efonini kubande sicebe bese. Hey. Isishintshile like towards you. What made you go to Why the food that? Why the food? Why would you go? Why would you eat about the chance? Why would you not try? Ayengiyasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu. Hayi no. Ayengiyasho uyasho ukuthi bayibhelishisa. Inkinga usekhathele yisena.